inkakha ye-Kaizer Chiefs uMax Maponyane izwakalise ukukhathazeka kwayo mayelana nesimo seqembu lakhe lakudala kulandela ukuphuma kwalo emqhudelwaneni we-Carling Knockout. Leli qembu elaziwa ngokuthi amakhosi lihlulwe iStellenbosch FC eCape Town Stadium ngesonto, lahlula ngo-5-4 sekukhahlelwa amaphenathi ngemuva kokuthi umdlalo womzukiswane ka-16 uphele ungenalo igoli kulandela isikhathi esengeziwe. Ukuphawula kukaMaponyane kuhambisana nokukhula kwenkolelo yokuthi ukushoda kobuholi enkundleni yikhona okube nomthelelo omkhulu enkingeni ye-Chiefs kumasizini adlule. Ukapteni waleli qembu njengamanje uZitha Gweneka kanye nesekela likakapteni u-Anaso Miguel babhekane nokugxekwa ngabalandeli, ikakhulukazi ngemuva kokuthi kungekho umdlalo oshaya iphenathi. Ekhuluma emsakazweni, uMaponyane ugcizelela isidingo sokuthi ithimba libe nomholi ohlale isibonelo, ube nokungabaza ngesakhiwo sobuholi obukhona, ephawula ukuthi akaboni ukuthi uMiguel uphethe ngokweqiniso. Ngaphezu kwalokho, uMaponyane uveza ukuthi ngeke akwazi ukukhomba omunye umdlalo okhombisa imfanelo yobuholi ukuze angene kuleyo ndima. Lo mdlalo wakwagijima ku-Chiefs ugcizelela ukuthi izinga lobuholi libalulekile enkundleni futhi akumele kulindelwe ukuthi avele ebhentshini kuphela. Uphakamisa ukuthi ukapteni kumele abe nesinyathelo sokwenza izinguquko ezidingekayo ngesikhathi somdlalo. Achaze lezo zinguquko kumqeqeshi ngemuva kwalokho kunokuba alindele umqeqeshi uma iqembu lidonsa kanzima. uMaponyane uphethe ucwaningo lwakhe ezwakalisa ukudideka ngezinto ezihlale ziqhubeka enkundleni yeqembu, njengokuthanda ukudlala ngokuxhamazela nokungabibikho kwezinguquko ezibonakalayo endleleni elisebenza ngayo leli qembu. Ubalula isigameko esithile esithinta ijubane eledlulele lomdlalo uMakabili Lepo elimholela ngaphandle kwenkundla, ebuza ngendlela ewumfanekiso ukuthi inkundla incane yini noma umdlali uyashesha, eveza ukudideka kweqembu elidlalayo. Lezi zinkundla zaseSoweto kuhlelwe ukuthi zibuyele enkundleni ngemva kwekhefu leFIFA. Imidlalo yabo ezayo ihlanganisa ukuphinde baqale kabusha umkhankaso wabo weBetway Premiership ngomdlalo wasekhaya neSiwelewele FC ngo-October 22. Ngaphambi kwalokho, iChiefs kulindeleke ukuthi idlale ne-AS Simba emzukiswaneni wesibili wokwandulela weCAF Confederations Cup.